Ngilalele bese wenza i-action, ukubabonisa ukuthi you can do the best. Umhlaba ume ngawe, so you deserve the best. It's your time to prove yourself ukuthi you can make it. Bayeke bakhulume, vele uyazi bajwayele. Dala ufuna ukushintsha impilo kodwa kohluleka, ugogoda iminyango kodwa ungavulelwa. Baby, think it's over, ungapheli amandla ngoba leli bezosiqala one day zizosulwa. Bebela kudala futhi naye angakusiza. Ungalahli ithemba, bhuti wami, kuzolunga. The road to success vele ayikho lula, so ngithi bekezela 'cause one day kuzohleka. Into yesikhashana lena, soon izophela. Wena bheka baphambili, uyeka basemuva. Your journey will continue, indlela isaqhubeka. Before kufika ilanga, kuqala ngokuba mnyama. Lalela le motivation, cela uyilalele bese wenze action. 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 Yes, sesiphelile isikhathi sokubheka emuva kwabemuva. Time to rise bese ufeze iphupho lakho. Yazi kudala uzama, sefele namanyaza ngasi bayahleka bathi yekela ukufosta. Ngithi qhubeka, ekugcineni kuzobona. Noma bakuvalela, ukhona umdala uzovulela ngoba yena bakakaze wabadisappointa. Qhubeka, qhubeka, thina usile future, okuhle kuzokwenzeka. Wena bekezela noma bakhuluma sebapredicted the future, bathi akuyindawo shell, banamanga. Uzophumelela and bazomangala. Umuntu lona akathandi mawuhleka. Wena bekezela bese uyathulela, okuhle kuyeza. Qhubeka kokuhereza, before uvele ilanga kuqala ngokuba mnyama. Lalela le motivation, cela uyilalele bese wenze action. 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 Shout out to Mntwana. It's like that motivation. Ayenze kahle. Singona ya lalela motivation, cela uyilalele bese wenze action. Yabonga.